Sanibonani babukeli emakhaya khona la kwi-channel yakho edumile noyithanda kakhulu iMlula TV. Ake ngithi nje mawuqala ungena kule channel kungokuqala nqa ungena ngicela uklikhe usubscribe bese ungakhohlwa ukuklikha i-notification bell ukuze njalo masifaka ivideo entsha kube wena oyithola kuqala. Niyazi ke nani babukeli emakhaya ukuthi le channel lena sesimuphathele indaba eyinohlonze neyishisa ake ngingalandi kakhulu ke babukeli. Namhlanje ngiliphathele uKhuzani Mpungose. Siyamazi ke kakhulu uKhuzani Mpungose njengeqhawe likaMaskandi selidume kakhulu. Simazi ngokugcwalisa imabhida, simazi futhi manje ngokuthi sophinde waba umlingisi. Kanti ngaphandle kokulingisa nje uKhuzani Mpungose unomshwalense wakhe asawukhandile manje. Siyamazi avela kwimbewu njengoba sa-actor kwimbewu, kodwa asikho ke namhlanje kakhulu kulokho. uKhuzani usekhombise ukucasuka kakhulu ikakhulukazi ekhasini lakhe laka-Facebook. Laphana uKhuzani Mpungose ngobe siyazi ukuthi umuntu ongenamona, umuntu ofisayo abantu baphumelele, kanti uKhuzani seveze ukucasuka kakhulu njengalokhu emva kokuba safake ivideo yomfana wakubo uMkhulekelwa lokhunjanela promothela i-EP yakhe esephumile ukuthi abantu abahambe bayoyithenga ezitolo kuma-digital platform ngoba senazi ukuthi indaba yama-CD iya ngokuyaphela manje. Umculo sodayisa kakhulu kuma-digital store. Kanti-ke uKhuzani-ke uke poste ivideo lapho khona adlala ezinye zey'ngoma zomfana wakubo okanye ubhuti wakhe uMkhulekelwa, lapho bencenca khona abantu ukuthi abaphuthume etolo bayothenga le album kaMkhulekelwa. Kanti-ke kukhona omunye oyakhomenta kuyona le posti kaKhuzani ethuka inhlamba, nabanye-ke abantu bangameseki uKhuzani okanye iy'mbangi zakhe zakhomenta. uKhuzani-ke waveza ukucasuka kwakhe ngale comment, waphawula kanjena: "Angifuni umuntu ozokhomenta wasosho igama eliyinhlamba umfoka Mpungose elingathandeki neze kwebanye, kodwa naye kuyacaca ukuthi konke lokhu kwenziswa ukucasuka nokungenami ngendlela abantu ebaziphatha ngayo ikakhulukazi emaphostini yakhe nezinto zonke esuka yiposta." Waphinde waphendula futhi lo mfokazi lona, kanti akuseyedwa, baningi nje abantu abaphosta izinto ezingamanje ney'ngamagamana ayinhlamba. Waphinda futhi umfoka Mpungose waphawula wathi, "Yeyi wena wenja ngolokhu ngila kuwe leli gama leli angifuni ukulibiza ngoba liyinhlamba. Uyothi unebhadi kanti nesigcwaci," kusho yena-ke laphana umfoka Mpungose. Kanti sasikhuza-ke kakhulukazi lesihlava sokuthukana ikakhulukazi kuMaskandi. Asike sithi nje uma ungamthandi lowo mculo, ungumlandeli womculo kaMaskandi, asikho isidingo sokuthi umthuke phela. At least-ke awuvele ungaphawuli ephostini yakhe okanye ungayifollowi ipage lakhe ngoba akusizi ukuloke uthuka umuntu engenzeki lutho. Bese futhi ngikhuza lento kubaculi bamaskandi yokuthukana ayilungile neze, kodwa ngikho lapho bengifisa ukuveza lokho nje intukuthelo evezwe uKhuzani khona laphana epagini lakhe. Ngithi nje ake nisale kahle. Uma bewungakalaki la, ngicela ulike, ucommente bese ungakhohlwa phela ukusubscribe. Ungakhohlwa ukusubscribe kule channel yethu ngoba ukhulu kuyeza ziningi indaba ezimnandi esizoniphathela zona ikakhulukazi ngoMaskandi. Ngiyabonga, nibe nosuku oluhle. Mina ngingumluda mlungisi Zwelihle Gumede, sengithi hembe. Bye.